Kuliqiniso ke enkonzweni ke kaKamele ke uMdaka Atswane ke ubekwayo ke namhlanje umongameli weSAFA masikhuluma nge-LFA yakwa Amashu ke sinengqalabutho esifundazwe sakithi KwaZulu Natal uKing Size Linda wadlala kubaqulusi wadlala uSuthwini wadlala kwi-Inkosibomvu ekhumbula iNkosibomvu izodlala ne-African Wanderers la kwaphuma khona ke imnyovu ke ungakaze uyibone ke abafana laphana ke abafana noMandla ke uMtaka Hadebe asukubingelele sikwamukele kwi-Car Radio ndoda madoda. Ngibonga kakhulu ukuthola ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma nani. Ngibonga kakhulu. Nakho namhlanje ke sizobeka iqhawe lakwaMashu ke elenza onqumekayo umsebenzi esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal la esinqawunqawini kwaMashu. Lokho kodwa kuthini kunina njengabadlali abadala ebholeni? Lokho kusikhombisa ukuphucuzeka okukhulu ngoba umfana lona besinayo iminyaka ekhona ebholeni noma emincane kumina kodwa nje ukhombise isibani esihle ebholeni. Kuze bemanje uhamba nje uyigama lakhe belihle kakhulu ebholeni. Uma sibuka ibhola lamanje nebhola kusadlala nina liyafika kulela zinga nandlala ngalo. Ibhola njengamanje selithanda ukuya khona la sasikhona ekuqaleni ngoba ngibona ukuthi into eyathanda ukulimaza kakhulu ukuba nokhoshi baphesheya bafike bazidlalisa ibhola labo kuthanda ukulimaza kakhulu lokho. Kodwa njengamanje ibhola njengoba usukwazi ukubona uRichards Bay sebekwazi ukukhompitha no Sundowns no Pirates kusho khona ukuthi ibhola liyakhuphuka kakhulu. Kuke kwenzeka la esifundazweni sakithi KwaZulu-Natal emhlaba eNingizimu Afrika kuba khona o-association abaningi la kwaMashu kube no-president abaningi kodwa kufika kwakho uKamele uMtaka Atswane wakwazi ukuyiqoqa leyo nto wahlanganisa abadlali wahlanganisa amaqembu wahlanganisa nabo laba kade bethi bomongameli wabe sewomongameli. Lokho kwakuchaza ukuthini? Njengamanje ukuba khona kwakhe ukukhombisa ukuba iqhawe lokuthi wayenza into yakhontroleka yaba yinhle kwakhona nezingane ezincane ezikhulayo zakwazi ukuba sebholeni. Njengamanje izingane zibonakala iqoqeka ngenxa yakhe ukuthi akafuni izingane ezizoba semgwaqeni igcine seyibhema ihunga. Umyalezo wakho ungathini? Umyalezo wami ungathi nje asiqhubeke nebhola noma engasekho uKamelo kodwa ke asiqhubekela bekhona ngoba ube indodelwayo efuna into yaphambili. Sibonga kakhulu ithuba lesikhathi osiphe sona. Ngibonga kakhulu. Inqalabutho esifundazwe sakithi KwaZulu Natal uma sikhuluma ngebhola uKing Size uMtaka Linda owayegijima kubaqulusi uSuthwini noMabhesha Nkoni. Inkosibomvu khumbula ke Inkosibomvu ke izodlala neAfrican Wanderers. iAfrican Wanderers yake emotweni ababehamba ngayo kwathi izinyosi abadlali bangakwazi ukuphuma emotweni bahlala i-hour behlele emotweni uKing Size uMtaka Linda. Siyabonga. Ngibonga kakhulu leso simo sabanzima kakhulu ngoba sasibona ukuthi hayi mhlambe khona oyithumele kanti hayi inyosi ziyayihambela nje. Akunjalo. Siyabonga kakhulu. Kwakunzima siyabonga kakhulu. Sikhona la esinqawunqawini ke kwaMashu la G Hall la ekwenkonzweni yakhe lapha ke uKamele ke uMtaka Atswane.